Ake sifundeni izwi lenkosi without any waste of time. Lapha encwadini kaPetro chapter 2 iverse lika 9. Ungathi singayifunda ngamalimi onke. Men of God, allow me ukuthi ngigijime. Amen. Hallelujah. Amen. 1 Peter chapter 2 verse 9. Inefundeka le ndlela. But you are the chosen generation. A royal. Say I'm chosen. I am chosen. Bengisazindla ngayo this thing when I'm praying. Athi Jesu nina anikhethanga mina. Yeah. Mina ngikhethe nina. Yeah. Praise the Lord. Amen. Akusha isuba ithi I am chosen. I am chosen. Ukhethiwe wena. You are chosen. Yeah. Akusenzakaleni ukuthi uzithola ulana endlini kaNkulunkulu. Yes. Amen. But the Bible says you were chosen. Yeah. Khona lento ekudonsile yakuletha in the house of God. Amen. Amen. Yakuhlukanisa lento zakini. Yakufaka in the house of God. You are chosen. Yes. Qhubeka. And a holy nation. Holy, umama ukhulume ngobungcwele, holiness. Hey, Jesus. You are a holy nation. You are not only chosen as khethwa kuphela, but isibizelwe ebungcweleni. Yes. Amen. Elithi izwi lenkosi imani ngcwele njengoba yena ayingcwele. Without holiness alikho ibandla. Yes. Amen. Praise the Lord. Amen. Without holiness umoya ingcwele uyalishiya ibandla. Hey, Jesus. Praise the Lord. Amen. So we are chosen and then we are a holy nation. Ngicela le next part. Qhubeka nalelo verse. A peculiar people. Abantu abaspecial legama lithi peculiar lisho ukuthi singabantu abakhethekile. Yes. Amen. Yes. That you should show forth the praises of him who had called you out of darkness into the marvelous light. Asifundeni ngesizulu. Shesh. Bese somebody ayelapha ku Revelations chapter 1 ngifuna ukufunda verse 5 and 6. Khumbula ngithe ngikhuluma ngompriest nealtar. Bamba lapho. If you are writing mele wazi ukuthi isihloko sami sithi the priest and the altar. Khona into engifuna ukusichacha namhlanje. Yes, Jesus. Ngompriest. Amen. Asifundeni ngesizulu sisheshe bazalwane. First Peter Chapter 2 verse 9. Kepha nina niluhlanga olukhethiweyo. Neluhlanga olukhethiweyo. Ubupristi obobukhosi. Ubupristi obobukhosi. Isizwe esingcwele. Isizwe esingcwele. Abantu abazuziweyo. Abantu abazuziweyo. Ukuze nishumayele ubukhosi. Ukuze nishumayele ubukhosi. Balowo owanibiza. Niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Amen. Amen. Ngicela ukhuleke mama. Izwi lakho baba linamandla, izwi lakho liyawenza umsebenzi. Lifanelekile ukuthi likholweke baba ngezikhathi zonke. Maliyenze umsebenzi kithi ngezikhathi zonke. Unguyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Konke kusebenzelana kube ngokuhle. Oh, yes. Kula Nkosi ingqondo zethu lihlale lenze umsebenzi ngegama laJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Lapha ku Revelations chapter 1. Ngicela ungifundele verse 5 no verse 6. Saqhubeka silay foundation for the sermon. Revelation chapter 1 verse 5. And from Jesus Christ, who is the faithful witness. Jesus Christ, who is the faithful witness. Yes, qhubeka. And the first begotten of the dead. The first begotten of the dead. Yes. And the prince of the kings of the earth. The prince of the kings of the earth. Unto him that is loved us, and washed us from our sins in his own blood. Yena oyewasigeza ezonweni zethu ngegazi lakhe. So izono zethu zigeziwe ngegazi lakhe. Amen. Praise the Lord. Amen. Verse 6. Verse 6. And he had made us king and priest unto God and his Father. To
To him be glory and dominion forever and ever. Amen. Asifunde ngesizulu ke mama. Sami. nakuJesu Kristu ufakazi othembekayo. Hey, ufakazi othembekayo. Izibulo labafileyo. Izibulo labafileyo. Nombusi wamakhosi. Uye osithandayo. Owasikhulula ezonweni. Ngegazi lakhe. Wasenza sibe ngumbuso nabapristi. Baba wasenza ukuthi sibe ngamakhosi, sibe ngamapristi. Hallelujah. kuNkulunkulu uyise kuye makube inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Forever and ever. Amen. Father God, I bless you. Ngegama lika Jesu. Now ngifuna ukuthi understand one thing. Lana lama verse ayi2. Lama scriptures ayi2 esiwafundile. Akhuluma into eyodwa. Ukuthi number 1, when you are a priest. Yes. Amen. Mawumntwana kaNkulunkulu ungumpriest. Amen. Yes. And then ubupriesti bakho buhambisana nobukhosi. Yes. Ngoba wena you are part of the kingdom of God. Yes. Amen. Jesus. Hayi man, ngicela ngisize ngisize labantu. Lalela ke mina I'm a priest. Yeah. Ngifuna ukusukanisa lezi zinto. Yini umsebenzi wepriest? Umsebenzi wepriest ukuseva ealtar. Yes. Yabuza. Umsebenzi wepriest ukwakha itempeli. Yes. Amen. Bese lithizwe lenkosi kodwa obethu ubupriesti buhlukile kobunye ubupriesti. Yeah. Buhambisana nobukhosi. Yeah. Amen. So at the same time we are kings. Yes. Amen. Ngizangihlukanisele lezi zinto. Umsebenzi wompriest ukuseva ealtar. Amen. Hayi nozongizwa. Acha. You are a priest. But manje mawumpriest unga-understand ubupriest bakho uzoba ne-problem. Yeah. Amen. The devil uzodlala ngawe because you don't understand ukuthi you are a priest. Ucabanga ukuthi wena lithi iBhayibheli he made us usenzile. Hayi ukuthi usafuna ukusenza kodwa usenzile. Wasenza abapriest. Hey, Jesus. Ngalesikhathi immediately mawuthatha uJesu uthatha ubupriest. Hey, Hosea. Mawuthatha uJesu uthatha ubukhosi. Yes. And ubukhosi obukhethekile. Amen. Nowasenza sibe ngumbuso. Yes. Verse 6 bazalwane. Yes. Nowasenza senziwa. Nowasenza sibe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu uyise. So senziwe. Tshela uMakhithi Makhi angizenzanga. Ngenziwe. So wena kahle wena mele uyoveza uJesu. Emsebenzini la usebenza khona. Hey, Jesus. Esikolweni la ufunda khona. Efamily yakho kumele uyoveza uJesu njengompriesti. Yes. Kumele ubabonise ukuthi lento ikhonzayo ayikho. There's something better. Yes, Jesus. But ngeke wenze lokhu unga-understand ukuthi you are a priest. Yes, Jesus. Problem yakho ukuthi ucabanga ukuthi umzalwane. But I understand ukuthi there's a higher level. The level yokuthi wena ungumpriesti. Yeah. Amen. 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 Hayi amen bazalwane. Wena umpriesti umsebenzi wakhe is to serve the altar. Yeah. That's why ngifuna ukukhuluma ngama altar. Yeah. Lalela ke. iBhayibheli lisitshela ukuthi uJezebel the queen lapha encwadini yamakhosi into yokuqala owayenza makangena abayiqueen angena embusweni wabulala abapriesti bakaJehova. Yeah. Amen. Wabulala abaprofeti bakaJehova. Why? Because Jezebel understood ukuthi as long as kunabapriesti
noma kunabaprofeti bakaJehova ama-altar kaJehova zokhuluma. Jesus. Thank you, Jesus. Ngiyabuzwa. Nikhona abangcwele? Amen. Lalela bazalwane, ngifuna ukutshela ke, life is a battle of altars. Yeah. Hey. Impumelelo ozoyibona mfundisi in life, in ministry, in marriage, izocontrola i-altar. Yes. Amen. Kuzwa ukuthi i-altar lakho lifutha kangakanani. Hey, Jesus. Isikhathi ozosiphila emhlabeni siyocontrola ukuthi u-understanda kangakanani i-altar. Yes, Jesus. Ukuthi abantu bayakuthakatha noma bayahluleka kuze ngokuthi wena u-understanda i-altar kangakanani. Yes, Jesus. Amen. Life is a battle of altars. Yes. uJezebeli wayekwazi lokho. That's why wafunga enhlizweni yakhe ukuthi ngizowabulala wonke ama-altar Yes. Amen. kaJehova. Yeah. Amen. Hallelujah. Amen. It's all about altars. Tell Marky, it's all about altars. All about. And then the devil may understand indaba yama-altar. Amen. That's why wena bakwenzela umsebenzi bathi uyabikwa. Dedication. Hey, Jesus. Sathana kahlali ngama-altar. Wawanda yabona the problem of the church, men of God. Ukuthi ibandla lenkosi liyafa the my people. Ukhuluma ngabazalwane uthi they are perishing due to lack of knowledge. Yeah. You don't understand the power of an altar. Yeah. We are altar every Sunday but awulazi altar. We are kuka every day kamereni lakho but awulazi altar. Yeah. It's all about altars. Yes. Amen. Business lakho liyafa ngoba u understand the altar. Yeah. Kulilwaqala afa ama-business. It's all about the altar. Yes. Amen. Now ngizokutshela ama-functions of an altar. Ukuthi i-altar lenza ama-altar ayi-potent. Yeah. Uyazi ukuthi masikhuluma nge-potent sikhuluma nge-access point. Yeah. Hey. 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 Kuluma moyo. There's a realm of the spirit bazalwane. Kunalo mhlaba esiphila kiyo bese kuba khona izwe likamoya. Yeah. Manje the only way yokuthi si-connecte nezwe likamoya si-connecta ngama-altar. Yes, Jesus. Amen. Mawufuna ukuconnecta noNkulunkulu uconnecta naye nge-altar. Yes. Mawufuna ukuconnecta nezingilosi uconnecta nazo nge-altar. Yes. Amen. Are you with me? Yes. Altars anjenge-airport. I-aeroplane ayikwazi ukuhlala noma kuphi. But i-aeroplane mayizolenda ihlala kuphi? E-airport. Yeah. So izingilosi masifuna ukuza kulo mhlaba zingena ngama-altar. Yes. Amadimoni mawafuna ukungena kulo mhlaba angena ngama-altar. Hey. Usiya. Kunama-altar kaJehova, kunama-altar kaSathane. Amen. That's why abantu basezweni ngiyengayeli Limpopo lapho men of God mawuhamba indlu nendlu ine-altar likaSathane. Bana lezi ndlu bazibiza uyabona lezi ezotshani Yeah. lezi eziround lezi bakhela amadlozi. Ngelinye ilanga ngisese ubrother ngime phambi ngithenga i-cold drink ngime phambi kwendumba. Amen. Amen. Angifuna ukumenshina uhlobo labantu elihlala but they are from Limpopo. Yeah. Abantu baseLimpopo noma ngeze eGoli akahlali anganayo indumba. Makathola imali uzoyenza umsebenzi ahamba yendumbeni. Yeah. Uyashada ubike endumbeni. Uthenga imoto ukhuluma endumbeni. Hey. Usiya. Yonke into yakhe uyazi ukuthi icontrola indumba. Why wena ungazi ukuthi into zakho zila? Yeah. Wena uzothatha into zakho njengoba uzela. Yeah. Kumele wazi ukuthi mase ufike la ufike e-altar. Yeah. Praise the Lord. Amen. Somebody say Jehovah, Jehovah. uNkulunkulu wami, vula amehlo wami. Ula amehlo ami. Jesus.
Somebody say I'm a priest. I'm a priest. Kusuka mangisuka la. Ngisuka nolwazi lokuthi ngumpriest. Yini umsebenzi wepriest is to keep the fire burning in the altar. Jesus. Thank you, Jesus. Fundo Leviticus chapter 6 verse 13. Jesus. Leviticus chapter 6 verse 13. Leviticus chapter 6, verse 13. Yes. The fire The fire shall shall ever be burning. ever be burning. Hayi nikhona bazalwane. Abantu bayangena endlini kaNkulunkulu siyabathandazela kodwa baphili because the fire is no longer burning. Yes, no, no. Ama-devil worship asayangena aphume. Hayi come on bazalwane, because the fire is no longer burning. The fire is no longer burning. Abantu bayanikela, the more banikela is the more bangena kuma-problems weyimali, because the fire is no longer burning. Ama-altar wethu ayabanda, Hey, Kosia. ayabanda. Yeah. Umsebenzi wompriest is to make sure ukuthi the altar It's burning. is burning. When the altar is burning, akuna devil worship. Man of God, ngifuna ukutshela something. The first day I came here, the Lord told me ukuthi kunama-devil worshippers kuleli bandla. Hayi ngiyakhuluma mina. Amen. First day ngena la wangibonisa bona, but manje sengivuthiwe ngoba kudala ngisebenza nge-deliverance, angisaba confront. Wathi nina basanomlilo, Yes, makushisa ngeke bahlale, bazozihambela khona abantu abazongena bese bayaphuma ngoba kuyashisa. Shisizwa ifasting, shisizwa umthandazo, shisizwa izwi, ngeke bahlale khona bathakatha bese la abazotutsa uNkulunkulu wakho, bazotesta uNkulunkulu wakho, bazoblokha ibusiso ukuthi abantu bangashadi, abantu bangasebenzi, abanamabhizinisi mawawe. But namhlanje the fire is burning, the altar is burning. Hallelujah. And the Bible tells us, asihambeni asigijimeni, mlilo kumele uhlale uvutha, men of God. Ngenana womanina bomama ngama-Thursday fikele igude kule ndawo nembiza uJehova ukuthi siyawudinga umlilo. Asifuna ukulalela abasebonanga namlilo, asifuna ukunikela kusitsha somnikele singanamlilo. Nama-devil worshippers afaka iminikelo ebuye emkhathini. Abantu bathi angazi mfundisi, the more nginikela is the more ngiba nama-financial problems. Moya ingcwele wangikhumbuza something. Ngisaphethe ibandla le-Voice of Miracles, ngibambe enye intombazana ye-devil worship yathi kimi banginikeze iring emkhathini ukuthi leya ndoda iyahlupha, gcwele umlilo. Banginikeze iring bathi mawufika makashumayela uyiphonse izorola le ring yawa liphelile le bandla. Uthi mangiyiphonsa beyibuyela kimi, mangiyiphonsa ibuyela kimi, mangiyiphonsa engayibuyeli kimi kuphela yangishisa. Hallelujah. Somebody shout fire. Somebody shout fire. Somebody shout fire. Somebody shout fire. Yeah. But imagine the Bible tells us, funda lapha ku Leviticus chapter 10, verse 1 and 2. Uzosifundela yona ngesizulu ekhaya for the sake of time. Men of God, it is what is called strange fire. Yeah. Amen. Funda. Leviticus chapter 10, verse 1. And Nadab and Abihu, the sons Now uNadab no ubani No appeal. Abihu lithi amadodana ka-Aaron Yeah. bebabizele kwi-office lobupriest. Yeah. But iBhayibheli lithi ayifunda ngingasikhulumi, alisikhulumele iBhayibheli. the son of Aaron,
Yeah. Neither of them his sons, and put fire therein, and put incense there, and offered strange fire. They offered strange fire. Ungeza abantu bathi fire abantu bawa phansi. Khona fire but it is strange. Fire yokuthwalelo. Oh, Fire inyoka. Ikhona fire inyoka. Ngabona abantu bagodu babarola khona fire. And there is fire isitsha. Now madodana ka-Aaron wayenayo. But let me tell you the danger. You offer a strange fire. Funda verse 2. verse 2. And they went out fire from the Lord. Yeah. Lithi mabenza kanje. Bona ngithi they are offering strange fire. Lithi mabaphonsa strange fire. Kwaphuma umlilo. E-altar likaJehova. Ladila nalomlilo wawo. Bakhona abaningi bebadumile sibabone ema-TV. Abantu bahamba ngamabhasi kugcwala kulawo mabandla asibaboni because strange fire ngeke laste. Thank you, Jesus. Strange fire will not last. Only the fire of the Holy Ghost. Only the fire of the Holy Ghost. Strange fire. Siyabazi men of God. Bathengisa amaphethi. Bathengisa akamani. Ama-oil abovu. Ama-oil green. Hayi come on. Baba nama-rope. Strange fire. Ama-priest. But it's a satanic priesthood. Ama-priest abadonjwa uSathane. And it is with them was beware. In the end times, kuzovela ama-first prophets. Lithi makwenzeka bazodeceiva. Bazokhohlisa nalabo abayi-elected. Yes. Amen. Bokhohlisa nawe. Uphethe iBhayibheli. Ngoba ulifundiswe lenkosi. Somebody say Jesus. Protect me from strange fire. Hamba uyothandaza. Uvuleka amehlo kamoya. Mangasiyo. Sheshe uyibone ukuthi akusiyo. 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 Namathambo suwezwa ukuthi lawa akusiyo nawo. Hayi. Akusiyasekhaya le. Ifake le. Mawuyazi 100 rand yempela. Noma bakunikeza yona emnyameni. Uyayibamba uyizwe. Bakunikeza ifake ufuna ukuyilayita. Ufuna ukuyibona. Ngoba ithayisa. Come on. Ayitaste njengayo. Ayifeel njengayo. Manje wena why are you receiving every fire? Abanye benu nifile manje. Ninezifo. Ngoba abantu be-strange fire mabakhulekela. Bakhipha lesifo lesi. Bafake esinye. Phethwe izipho ezingakapheli. Because of the strange fire. But namhlanje ngiyasirivesa. Ngegama likaJesu. If I be a prophet of God, strange fire siyathutha emabandleni. Strange prophets lithi amadodana ka-Aaron they died. Bafa. Abanye bafile bangcwatshiwe. Because bacabanga ukuthi bangayifeyika into kaNkulunkulu ukwenza imali. Ayifeyikwa lento. Ayifeyikwa. Thank you, Jesus. Wayifeyika uyafa ngakabi isikhathi sakho. Wayifeyika i-judgment iyavela from i-altar likaJehova. Wayifeyika ngeke ulaste. Uzobakhohlisa. Hallelujah. Uzobakhohlisa but into yakho izophela manje. Uzobakhuthuza mara into yakho izophela manje. Hallelujah. Asikhulumeni nge-altar. Yini umsebenzi we-altar? But beware of the strange fire. Let the fire keep on burning. Yes. Amen. Asizile sibandla likaNkulunkulu. Jesus. Oh, yes.
asibuyeleni siyozila. Yeah. Amen. Wagcina nini ukuzila? Ugcine nini? That's why uhameka mawuphethe imic la uthi uyaworship. Awazi ukuthi isiphiwo siyafukamela. Yeah. Bengitshela uMamnkosi omdala last week. Ngithi thina makusakhula thina nawomfundisi onkosi. Bebathi nje bokutshela ukuthi uyoba uMC. Bozila 3 days. Yes, yes. Iviki lonke ukuba uMC. Oh, MC, yes. Ukuthi uzothatha umnikelo. Bese la approach ngokuthuthumela. Yes. Bangana ama revelations amaningi njengamanje. Yes. Abafundisi bethu futhi bebangafundanga. Yeah. Makakhuluma isilungu bekaziluma. Azaphuma igazi makazama ukukhuluma isilungu. Mara bagcotshiwe. Yeah. Amen. Bebashumayela ivangeli sabe namantombazana kuma all night prayer. Siphume siwakhaphe man of God. Yeah. Singawathinti. Yeah. Hey, Jesus. Singawathinti. Simesaba uJehova. Wena usibiza ngosister wena. Abahedeni bakuphathaphatha. Abahedeni. We queen, a royal priesthood. Hey. Baruphathaphatha abahedeni. Hey. Jesus. Umuntu okabayo, umuntu ofuthayo. Mawucela ufuna ukuzosimela la. Usitshele ngoNkulunkulu. Bophathaphatha. Amen. Izinto zenzeka kanjani? Yeah. Amen. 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 Uzosiwoshipela. Walalela. Botawuzana nobaba so next door umhedeni. Ositshela ukuthi uyahalalela. Hey. Umbrush intshebe. Ulokumbiza ngodali. The whole queen. Royal priesthood. Queen, uyazazi ukuthi uyiqueen wena. Uyazazi ukuthi uyiqueen. You are not a commoner. Hey, Hosiana. Uba wakho inkosi yamakhosi. Uyamdabukisa. Uyamdabukisa. Ngoba uza-understand ukuthi ubani. Umuntu upropose umshado, uyambona ufaka ibheji, mara uyamlalela. Khuluma nomuntu webheji. Queen. Queen ikhuluma nama-kings. Ayikhulumi nama-commoner. Iqueen ihlala epalace. Ayihlala emkhukhwini. Phuma epalace likaJehova. Inkuba bakho uyinkosi yamakhosi. Siliva negolide ezakhe. Kodwa wena udizwa abahedeni. Udayisa ngalento. Dayisa ngalento. Ngoba umthemba uNkulunkulu. Hallelujah. Omunye umama wayesebandleni lami wabiza abosista wathi abomalume bayakhuluma ngoba bashadile. Ayamene Zayoni. Bakhuluma ngoba bashadile. Salinda nathi. Yeah, ngihlabelela ngithi ngisize Nkosi. Ngingasuki. Endaweni yami yokulinda. Elaphi imimoya. Khona isikhathi lapho imimoya ivumoza ngamandla. But asuki noma kunjalo siyahlala. Ngoba siyathemba ukuthi lo thembisile uthembekile. Ukuthi ngeke ngishiye ngeke ngilahle. Ngeke nginikeze my God a temptation that is above. Amandla wami. Mara nginikeza ibhethele uyazi ukuthi ngizoyimela. Wena uyadabula lapha wena. Hey, Jesus. Uyadabula. Fundisi ngiyashada ushada nobani.
awulunge kanjani ushoda ngoJesu akabhemi akaphuzi umsaphi umuntu oshoda ngoJesu umsaphi khumbula upastor bonke athe intombazana yafika kuye yathi hayi ulunge kabi lo muntu ushoda ngoJesu mangikhuluma kanje akunamuntu oshoda ngoJesu olungile funa ukutshela abo brother if you are a man you are praying ungathandazi uzoshada umthakathi the devil akadlali omunye washada nenye intombazana yakhona inyamalala ebusuku wayiconfront a man of God ukuthi kanti wena ebusuku yapi yambuza ukuthi between mina nawe ubani king wathi yimi obvious I'm the head of the house le ntombazana yaphenduka inyoka phambi kwakhe wathi ubhekile yaphenduka ibhubesi the danger yokuvumela umlilo ukuthi ucime the danger yokungamema uJehova entweni zakho iBhayibheli lithi in the beginning God ngene emshadweni God qala ibusiness God qala iministry God ekuqaleni God created the heavens and the earth wena uvela somphethe naye ngesandla uthi uzositshela ukuthi ulungile mkhadena umniki nechance awumniki nechance ayikho into kumele uyikhulume naye mina ivangeli engalithola khuluma nomkhedeni yazi mina amantombazana aselokishini mawacala ngathi asihlekahlekisa nami ngimtshela kahle into ngijwayela I'm telling you uyangazi ukuthi ngubani umkhedeni makafuna ukulala nawe ukujwayela kabi makafuna ukudate ukujwayela kabi and if uyiqueen wena mina man of God ngakasindiswa khona enye intombazana yayisindisiwe ngangishela le ntombazana yazi but there was something ngayo yazi mawuphila ubungcwele unomlilo kaNkulunkulu bengalwi nami amanye ke besaba nokwashela ke bengimkhapha yogibela tshela ngoJesu akalwi nawe futhi athi asambe sesontweni mina ngatholakala kanjalo ngatholakala ngalento kuba uShellington lebo uShellington ngashela abantu abanomlilo wazangalwe nami wathi awuze enkonzweni wena ngifuna ukukuthanda kabi yazi thanda ismile sakho praise the Lord amen kanti trap uJesu ne appointment ukuthi lo ngifuna ukumthuma lo angithi kubamba ngalento oyithandayo kusebenzisa kule anointing onayo umpostoli Paul naye bekabulala abantu wabanjwa ngayo lento le athi uyobulala hallelujah cela uvala but ngifuna ukukunikeza lezi zinto before uvala you are a priest understand your authority as a priest understand the altar life is a battle of altars before ngena kuma functions of altars izamnikeza ama types of altars igrave kunama altars asemathuneni graveyard altars that is why ubona abantu njalo baye emathuneni basuke baye altar ay amen semkhulumile semkutshelile wena uthanda ukuya emathuneni ukuthi usuke ealtar ialtar indawo lapho kuhlangana khona imimoya nabantu noma umoya kaNkulunkulu nabantu kuhlangana khona amademoni nabantu noma uNkulunkulu nabantu njengoba ngishilo kunama altar kaSathane nama altar kaNkulunkulu man of God mawungafunda izwi lenkosi lithi iBhayibheli when every man of God oke waphakama waba powerful wakhe altar beba wakhela
And Noah built an altar unto God. And David built an altar unto God. And Joshua built an altar unto God. And Elijah built an altar unto God. Why wena ungana altar wena? Nasemsebenzini bayakuloya ngoba bayafutha labantu. Another woman came to me. What man of God in a problem? Yazi emsebenzini bangitshela ukuthi njalo mabafuna ukumpromote bavele bapromote omunye umuntu before me. Ngikhona emsebenzini. Mawuqeda ukumpromote mangize emsebenzini bathi kimi uyalova. Angilova. Mase bahamba bocheck incwadi. Kuyalwiwa emsebenzini. Bafila abantu bathakathe emisebenzini. Bafila abantu bathakathe ezikolweni. Bathakathe ema-crash. Ngizwe ngompostoli. Dala ngihamba. Shumayele emathendeni. Shumayele emabandleni. Yonke into enemali ngaphakathi izok-attractela abathakathi. Yonke. Ku-ministry ucabanga ukuthi abathakathi mangakutshela ukuthi wena uthakathi wabana ngeke ukhona and umthanda kabi. Praise the Lord. Amen. Inkinga yami ke mina ke mangiprofeta ngithi ugogo wakho mangabe uselina ngitshela straight uselina uyamazi uselina ulo qobe ngihamba ngalo angithi hayi manje ungathi usidudla nyana so unenyawo nyana ezondile bese awusakhona nokuhlanganisa no ngitshela straight ene manje angisayenzi ngoba ngise omunye ngamprofeta walanda umama wathi ungijwayela kabi. Praise the Lord. Ngihlubeka kanje kanti uwe ngifela abantwana kanje uwe ngishare nawo ama secrets ngokuthanda kangaka uyazi ukuthi ngokuthanda kangakanani kodwa mama wayongilimaza kanje uyabona abathakathi abanamesi ngishilo mina ngitshelile mangiqala la kuleli bandla ngathi when Jesus called me wangitshela wathi wena uzohamba uyofundisa ibandla lami ngale imfihlakalo and igift yami ungathi akakhulumi njengomfundisi wami ngise officeini lami ngiyeke officeini lami. Amen. Yeah, uzonginika ngelinye ilanga. Ngithi namhlanje ngikhuluma ngama spiritual husbands. Ngokubonisa ukuthi kunamadimoni awalala nabantu. Ukuthi namanje abantu amadimoni ayalala nabantu. Namanje kunabantu abamithayo bamithiswa amadimoni ungakholwa. Cabanga ukuthi waye ungashadi wena. Angithi uyazi ukuthi kunalomuntu oza njalo azolala nawe. Ulokusindisiwe. Manje man of God mangabizi altar ngithi ngicela ukuthandazela abantu abanalwayo ebusuku. Wabona umhlolo la. Abantu abafaka ama ring. Mina ngidabula nama certificate zomshado. Uzithi imoni ngitshela ukuthi umfazi wami. Umfazi wami. Ngamshada. And it's in the Bible. Unkulunkulu wathi ahambe uyokhuluma ngalezi zinto. Abantu bami bayahlupheka. Amen. Mhlawumbe nje kumele kunikeze ama functions ngoba ngeke sicele. Ngicela ukukunikeza ama functions of the altar bese ngiyavala. Man of God, if kumele ngishumayele ngentshumayelo. Ngaceda inyanga yonke. Ngikhuluma ngama altar prayer. Amen. Every place la ngiyakhona mina ngakhi altar. Every place. Unkulunkulu khona la wangitshela ukuthi wena angifuni ukuthi ulobo umcela imali. Mawufika endaweni akhi altar.
bese ukhuluma nama-altar kuleyo ndawo. Because ama-altar, uyazi ukuthi ama-altar enzani? Acontrola the spiritual climate yendawo. Mawubona abantu bangashadi ama-altar. Bona abantu badivorce ama-altar. Ma-altar obuthakathi. Abantu bayashada bayabuya. Imisebenzi yama-altar. Abantu bayagula ama-altar. Agulisa abantu. Graveyard altars. Khona crossroads. Khona abantu ababhizi la kuphambana khona indlela. Now uyayazi lento kini beniyenza. Khona ama-sacrifice beniwenza kuma-crossroad. A crossroad is an altar. Khona ama-altar asemkhathini. Khona ama-altar asemhlabeni. Khona ama-altar asemanzini. Another man of God wangizwa ngikhuluma lento. What does man of God mean ekhaya? Besikhonza ama-water spirits. Uthi besifike emanzini nomhlatshelo phakathi kesitsha. Uthi sobeka lesitsha amanzi aya le altar lile lesitsha lesisiphambane namanzi aya lesiye le. Sizabele sinomhlatshelo sinama fruits sinani sineminikelo. Banikelela lenyo. Uhambe lokunikela. Uthi masithetha sibuye. Lesitsha sibuye si-empty. Khona inyanga othi mawuyakizwa akutshela ukuthi unganginiki imali yami. Hamba uyiphonsa la khona amanzi. It's an altar. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Mara khona into bengifuna ukuyithinta. Mara ngicela ukuthasha ama-point ayi-2. Only 2. La amanye ngizowayeka ne. Ayi-7 ama-functions or 8 ama-functions of the altar. But ngicela ukukunikeza ayi-3. Number 1, an altar is a place where people are either blessed or cursed. Numbers 23 verse 1 to 3. Ngicela siyifunde. I-altar indawo lapho abantu babusiswa khona noma abaqalekiswa khona. Siyavumelana? Amen. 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 Angithi wena wabusiswa esontweni. Mawushada ushada esontweni. Or wenzela umsebenzi emsamo kini. So those are the functions of the altar. But asibekeni uNumbers chapter 23 verse 1 to 3. Ukuthi nje ngifakazela ama scripture, ngikufakazele ngemibhalo. Asifunde noNumeri chapter 23 verse 1 to 3. Verse 1. And Balak said unto Balak, uBalaam wathi kuBalak, build me here 7 altars, ngakhele 7 altars and prepare me here 7 ox sheep and 7 rams. bese umpreparela umhlatshelo. Yeah. Okay, wazalani ngicela ukukhuluma lento ne. Anginasikhathi. That's why ngitshela ngithi I can teach about this thing for the whole month. Yabona how manje ngigijimisa isikhathi. uBalaam uyazi ukuthi before azothakatha uIsrael kumele akhe i-altar. Altar. Akunamuntu ozoqalekisa or ozokuloya anga understand i-altar. Yes. Amen. Lithi wakha 7 altars. Wabeka umhlatshelo kuwo wonke lama altar awu7. Yes. Makaceda la wathi ngiloyele labantu. Qalekisele labantu. Curse these people for me. Somebody say in the name of Jesus. In the name of Jesus. Wonke umuntu oye wa raise a altar. Oye wa raise an altar. Ukuqalekisa idestiny yami. Uqalekisa idestiny yami. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngiyabasamona. Ngiyabasamona.
mabezela kule altar. It's altar versus altar. Ngizokutshela something why uNkulunkulu wathi ngifundise ngama altar, man of God. I'll tell you something. iBhayibheli lithi bengizoyifunda le verse. Lithi uJacob, you remember when he was running away from Esau, his brother? Yes. After sekatshontshe ubuzibulu bakhe. Esau wanted to kill him. So wabalekela kamalume wakhe. Yeah. Laban. uLaban. Now endleleni yakhe lithi wafika kwenye indawo walala. Makalele kuleyo ndawo wathatha itshe. Yes. Waliqamela. Yes. Kanti angazi ukuthi lelitshe alithethe elinye altar la kwandlula khona ubabakhe. Hey. Wakha ialtar. Yeah. Uthe makalalela lela litshe. Lelitshe lanyamazi lo muntu. Hey. Lithi iBhayibheli waqala manje wabona umbono. Yeah. Wabona ingilosi. Sehla senyuka. Yeah. Kwavela ingilosi. Hallelujah. Amen. Yamtshela yathi I am the God of your fathers. I-altar liveza the God of your fathers. Wena unikele kuliphi i-altar? Khona ezinye indawo uma ufika kilo i-altar lithi ngiyamazi lo muntu. Ngiyamazi lo muntu. Ngazi umkhulu wakhe. Wenza kimi azocela inkomo. Afuna ukukhulisa isibaya. Ngazi ugogo wakhe. Wayengathona abantwana beza kimi ngabanikeza amanzi siwasho. Kwazalwa yena. Ngiyamazi lo muntu. uJakobe uthe makathatha lelitshe la ehlisa ingilosi. Khona indawo uma ufika kizo zi-attract amadimoni. Zathi zivusa idlozi. Lithi ngiyamazi lo muntu. Hallelujah. Lithi that I'm the God of your father Abraham, Isaac. Yabazi labantu. Because ama-altar ahamba from generation. La boshaka. Rebesianda lama. Ama-altar noma wena bowungekho mabenza lezinto ayakulandelela. Khona umuntu olandelelwa i-altar. That's why kunabantu abanokuphuma endlini kaNkulunkulu bayothwasa. Limlalela sekathandaza. Limmemeza. Lithi ngiyamazi lo muntu. And ngesikitha senzi kanje. Senza kanje. Ubani lo ozama ukwenza kanje? I break the power yalelo altar. I break the power yalelo altar. Ememeza igama lakho. Hallelujah. Amen. Uloya noma sosendlini kaNkulunkulu ngoba into yakini liyakulandela le-altar. Lithi thina siyathakatha la kule family. Hamba uyothakatha phakathi bahlekise bese uyabaqeda. Amen. That's the power of an altar. Yeah. Hlala nge-altar wena. Altars are not seasonal. Yeah. Maliceda ngamtshela ngathi in blessing will I bless you. Yeah. Ngizomultiply nokumultiply. Maliveli i-altar aliveli kuphela bese niyakhuluma. Yeah. Lekhuluma i-altar. Angazi ukuthi leli lakini likhulumani empilweni yakho. Amen. Lakhuluma i-altar kuye after sekabona ingilosi. Makaceda la wathi surely the Lord was here. Yeah. Amen. But bengazi. Altars are not seasonal. Yeah. Maungalijajanga. That's why last week ngikhulume ngoGideon. Yeah. Umuntu uthe makavusa i-altar. Yeah. Alibiza ngokuthi uJehova Shalom. Yes. The Bible says ingilosi yavela yathi ngiyakubona ulakhile i-altar ungakhela lona Yeah. but uliyekeleni la kababakho.
wena usindisiwe ngiyeko kodwa uliyekeleni lena kababakho uliyekeleni lakumemezi altar liyakulandela mawufa lilandela abantwana bakho makufa abantwana bakho lilandela abantwana babantwana bakho. There's another woman ngathi ngikhuluma this message wathi mfundisi umama muna si7 kuye different fathers wathi nami nginabantwana abayi7 different fathers ama altar khuluma ama patterns ma altar ngathanda selenye intombazana the demon manifested lathi kimi a demon umbona nje uyi product ye rape athi ababona labantwana bakhe naye she was raped altar khona ezinye izinto ezikulandelelayo umangele lezimpi kunini ngizilwa kodwa sipheli they are altar battles sizimpi nje. Somebody saying size Jehovah. Ngiyangizwa kodwa bazalwane. Am I making sense? Hamba nini lo muntu ngalento zakhe? No, we need it. Praise the Lord. Uloyelela abantu. Uloyelela abantu. Somebody say in the name of Jesus. Leave me the altar. Elithi impilo yami mayibe. Jesus. Uzodila nalo le altar. Ngiyolanda imali ema-altar manje. Hey, Jesus. Ngiyolanda man of God. Ama-medical reports. Khona omunye umuntu uphethe i-cancer. Yayiphethe umamakhe. Yayiphethe ugogo wakhe. I-altar sickness leyo. Yes. Amen. Si-altar ejwayelekile. Yes. Sugula okujwayelekile. Namhlanje siyayistopa lento le kulandelana because of the altar. Siyayistopa. Yazi why siyistopa? Every altar, man of God, mele even a priest. Yeah. Hey. Especially Jesus, we have a high priest. Hey. uJesu. Lithi silemosi walenge siphambanweni. Hey. Manje wakhuluma lamazwi wathi it is finished. Phelele. Wo, namhlanje uveza amanxeba. Phambi komkhulu wakho it is finished. Yekela lo muntu ashade. Yekela abantwana bakhe baye university. Babe nama degrees. Ngoba nginqamulile that curse. It is finished. Wonke ama-altar aqiniswa ngegazi. Every covenant, because some altars are places lapho kuqiniswa khona ama-covenants. Iningi lenu libanjwe ama-covenants. Say in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. By the God of my father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, and by the blood of Jesus, every blood altar, blood covenant, blocking my life, ngiyayikhansela ngegama lika Jesu. Thank you, Jesus. Ngoba nagobhoza abantu abambona uJesu bathi namhlanje mabambona face to face bathi nezandla zakhe la zinamanxeba awapholi. Awapholi. Sengizwe two prophets. There's a prophet omngani wami use Eastern Cape wambona wathi yavela la ile thiyaveza amanxeba uthi ngazibonela ngamanxeba ngathi mangibheka kuma sandals ngazibonela ngamanxeba but the peace is still. Lelo gazi liyakhuluma nawe le gazi lele bakusika ngalo la bakusika la phakathi kwamabele la liyakhuluma bakusika ngerazor mithi
Amen. Funa ukuthandazela umuntu osikwe ngerazor. It's a blood covenant. Yeah. Ngoba amadimoni attractwa igazi. Yeah. Thank you, Jesus. Attractwa igazi. Amadimoni asebenza ngegazi. Yeah. In the realm of the spirit kusebenza igazi. Yeah. But ku Hebrews chapter 12 verse 24 lithi lachitheka igazi lika Abel lakhuluma emhlabathini. Igazi liyakhuluma, the blood speaks. Yes. Amen. Lithi kodwa elika Jesu likhuluma okungcono. Yes. Amen. Namhlanje likhuluma better things igazi lika Jesu. Mabathi awushadi lithi uyashada. Hey. Mabathi uyafa lithi uyaphila. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Sibonga igazi lika Jesu. Na namhlanje lokho lithi gqopho. Lapha eGolgotha. Lokho lithi gqopho. Lithi gqopho. Praise the Lord. Malifika empilweni ala mashika labo. Yabona malifika empilweni yakhe igazi lika Jesu liya reverse. Hey. Liya reverse amakhesi. Hey. Yes. But hayilo nisibani unkosi une ministry unabantu abangakanani akasebenze that family liyakhuluma. Yeah. Amen. Uhlala kuphi eIsrael hayi musuwa wakhe musuwafela endumbeni Yeah. liyakhuluma igazi lika Jesu. Amen. Amen. Lithi umntana une degree Amen. ubuye university liyakhuluma igazi lika Jesu. Amen. Awudingi inyanga wena, Hey. Jesus. dinga igazi. Hey. Jesus. You need the blood. Hallelujah. Thank you, Jesus, Master King. Thank you, Jesus. Ngicela ukuvala ngale. Ngifuna ukukhuluma ngehealing for labantu laba abaphethwe izifo ezingalapheki. But ngicela ukuvala ngale. An altar is a place of judgment. Asifundeni in 1 Kings chapter 13. 1 Kings chapter 13 verse 1 to 5. First Kings chapter 13, verse 1. Verse 1 to 5. Ngicela uhambe nami la. Ngicela uhambe nami Stadach. Somebody say Stadach. Konje nanifunde English slowly. Amen. Amen. Ja, thina ons kan savor Afrikaans praat. Amen. Ja, sile generation. Sikhomusha wonke amalimi. Praise the Lord. Khona into ezingithintayo la mama. But anginasikhathi. Ungathi ngakhuluma ngoAbraham. Praise the Lord. Akhuphuka noIsaac intaba. Yeah. Atshela ikhonzi zakathi salani la nedonki. Yeah. Mina ngisakhuphuka. Sakupu. Siyabuya nomfana. Ende babuya. Babu. Wakhi altara. Lesikhathi kumele amcede umntwana. Ingilozi yavela. Yave. Yathi wait, uthema kajika wabona imvu. Jehova wathi sengibonile. Yeah, now I know. Sengiyazi. Sengiyazi. Hallelujah. Lithi wakhi altara. Wayibiza ngoJehova njalo. Jare. Ngoba uJehova uyabonelela. Jehovah. Kuma altara kula kubonelelwa khona. Hey, Usiam. Hey, Jesus. Yabonelela. Kuma altara kuya sacrifice. Wena ubanje nje ukuthi awufuna ukuthayita. Yeah. Manje ukuthi awufuna ukhipha ishu. Manje nje ukuthi uhluleka nje ukuletha into ebonakalayo in the house of God. Uthi ngisayo sacrifice. Ngikhathe labantu laba bakuthakathayo bakhipha 8,000. Bakhipha 12,000. 15,000. Kwenza ukuthi impilo yakhe imosheke. Yeah. Wena uhluleka ukuthatha 500 rand, 1,000 rand uyifake ku envelope uthi ngiyisedlini kaNkulunkulu Yeah. Amen. ukuthi iyongilwela. Jesus. That's why impilo zakho azilungi. Ialtara elinganamhlatshelo alinawo amandla. Yeah. Amen. The altar without a sacrifice, Yes. Amen. it's dead. Yeah. Solomon lithi lenkosi he offered 20,000 bulls. Yes. Lithi ngalelo langa
uJehova wehla wathi cela nanoma yini oyifuna. Yes. noma yini. But after 20,000 bulls sacrificed them on the altar of God. When we were sacrificing ngani so lo kwaba uwe ukazunikele nange 1,000. Amen. Kanikelwa ngemoto, kanikelwa ngeplasma, kanikelwa ngeselfone edurayo. Thatha lento lezo ongazifuni wena. Sidonsa uye naze altar. Lezi bokumele uyosilahla lezi. Abantwana bakho mabaya esikolweni ubanikeza 20 rand yomkhera for one day. When they come into the house of God ubanikeza 1 rand. Deleli altar lika Jehova. Yeah. Amen. Awuhloniphi. Delela lento kumele iphilise. Yeah. Kumele ikhulule uma generational curses ezifeni nakulama demon akumemezayo. Asifunde sisi sihambe ngiyavala. Indaba siningi lezinto. First Kings, ngithe an altar is a place of judgment. First Kings chapter 13 verse 1 to 5. Asike asizama ukugijima. Bese ngiyavala. Chapter 13 verse 1. Yes. And behold, there came a man of God out of Ngicela ukuthi ubambe lento. There came a man of God out of Bethel. Angifuni ukukhuluma ngeBethel. Out of Judah. Yes. by the word of the Lord unto By the word of the Lord Bethel. unto Bethel. All right. A man of God from Judah. Yeah. Okay, the word of God unto Bethel. Wenzakalani sisa sami? And Jeroboam stood by the altar. Now the man of God uthunyelwe uNkulunkulu. Nikhona bazalwane. Amen. uNkulunkulu makamthuma kanje umthuma ngoba kunendawo lapho khona ama-altar kaBhali. Yeah. Ama-altar kaBhali ahluphekisa abantu. uJehova wavusa indoda. A man of God. Yes. Amen. Nayo indoda iphethe a word of God. Nikhona bazalwane. Iya from Judah iya endaweni yaseBethel. Yeah. Makafika lapha lithi wathola uJeroboam. Enzani uJeroboam? Stood by the altar to burn incense. Bekamile naye umile altar but umeke altar lakabani lakaBhali. Hey. Wenzani ushisa impepho altar kaBhali. Okay. Jeroboam naye phela umntwana kaNkulunkulu but isekasukile kwi-altar likaJehova ukwi-altar lakaBhali. Uyoshisa khona. Ushisa impepho kwi-altar lakaBhali. Uyinkosi ubeke uJehova. Unkosi ubusiswa uJehova. Kodwa sekamshila uJehova. Sekamile kuma-altar kaBhali. Shisa impepho. The man of God wavela. Funda sisi. Verse 2. And he cried against the altar in the way. Now lalela ke makafika uJeroboam the man of God akakhulumi noJeroboam. Yeah. Uyamiyeka uJeroboam enza into zakhe yena ukhuluma nealtar. Tshela uMakhi Makhi mara uyayizwa lento. You can speak to the altar. Unamandla wokukhuluma nealtar. Le altar leli lihluphayo. Namhlanje hamba yokhuluma nalo. Lithi wathini? He cried out with a loud voice to the altar wathini? And said, Oh altar, Oh altar! altar, Altar! that says the Lord. That says the Lord. Funeka umuntu namhlanje ozolanda i-altar lezangoma estradeni sakibo. Hey. Osiyama. Altar lamadlozi efemelini yakibo. Amen. Athi oh altar! That says the Lord. Sengisindisiwe. Sengigezwe ngegazi. Hlukana nabantwana bami. Hlukana nempilo yami. Hey. Jesus. Wena altar. Every altar namademon sponsor. Go and address the altar. Tshela uMakhi. Go and address the altar. Yekela labantu laba. Asiyabambananga nenyama negazi. Sibambene nemimoya.
imimoya isebenza ngama-altar. Wena ubhizi nabantu, the problem ama-altar. Ma-altar. Yes. Wena ubheka umalume wakho, hey uyangizonda, hey uyangiloya, address the altar. Thethisa le altar. Lokuphuphana nabantu bakini abafile. Awudilanga nale altar. Bakulanda bakubonisa ukuthi you are still trapped wena usesela. Phuphalana nama-exam kodwa kudala waceda esikolweni. Zibona useklasini. Writing examination. Kuyabonakala ukuthi usabhala ama-test. Kwezikamoya uyahluleka. Khona into ongakazazi. Usaphupha lendlu kagogo wakhulela kiyo le makhaya le. Ula eJosi. Yakubonisa ukuthi kahle kahle ula eJosi but ule makhaya. Khona i-altar likumemezayo le makhaya. You've got a problem mawuse Joburg. Uphupha iBushbuckridge, uphupha iGiyani, uphupha iTranskei. Une-altar likumemezayo. Phupha le ndawo bowudlala kiyo. Labangani bakho abanye babo sebashona. Phupha udla nabo. Sign. Ukuthi kune-altar elikulumemeza. Zweli. Ama-altar ayamskena umuntu. Uyazi why man of God kumele ube meticulous against ama-altar. It's because labantu mabenza umsebenzi bayalibiza igama lakho. Ubaba wami wathenga hayi ngimpayisa. Praise the Lord. Bathi sazini ukuthi ngeke uze. Bathenga ibruku bathenga i-shirt, bathenga i. Mabenza lezi zinto zabo nami babeke yami e-altar. Amen. Angazi mina kini benza kanjani. Athi ubaba mfana ngiyakushwelezela ngoba ngiyakubona ulahlile. Ngiyaguqa ngikhulume nabo. Ngiyakushwelezela ngoba ngiyakubona uduhile. Sambulise igama likaJesu. Ubani omshwelezelayo? Thumela umlilo. Man of God, hayi bengizokhuluma ngishawa isikhathi. Ngisakhuluma ngama-altar. Lithi izwi lenkosi u-Elijah njengoba bekabalekela uJezebeli. You remember ukuthi khona la wayesifihle khona. Asabe into engaphansi kwakhe. Uyabona come on bazalwane. Mawungazazi indaba zakho ubalekela into engaphansi kwakho. Ubalekela into awunamandla uphiwa amandla phezu kwayo. Ubuswa into engaphansi kwakho. Mawungazazi indaba zakho. Unganasi isambulo. Lithi izwi lenkosi uJehova wavela kuye. Because watshela uNkulunkulu wathi yazini mina sengifuna ukufa. uNkulunkulu wathi okay anginankingi ukuthi ufuna ukufa. But before ufa anoint uElijah. Angithi wena ufuna ukufa? Ungi-anointele futhi nalo mfana lo. Ubani lo wabulala uJezebeli. Dila nama-altar obuthakathi. Amen. Mawufuna ukufa uNkulunkulu uthi okay but anoint ngoba nje umfana wena uzothubeka nalento. Angithi wena ufuna ukufa. Wikwala. Amen. And then uElijah uma sekazazi indaba zakhe. Elijah uyabuyela. Confronted the prophets kaBhali. But manje uElijah understood a secret nge-altar. Ukuthi uJehova akawuphenduli umthandazo owenziwa e-altar elingcolile. Lithi waqala ngokurepair the altar. Qala walakha kabusha i-altar. Makaqeda wa-challenge ama-prophets kaBhali. Mina ngiyawa-challenge ama-prophets kaBhali.
Ngiyakutshela man of God. Mina inyanga ngifuna le strong le. Ngitshela. Ngatshela yenye ihamba ngamahama man of God. But akagqoki icathulo. Hamba ngeenyawo ngathi uyahlanya wena. Thenga ama KFC. Yena usithengela ama KFC. Yena udla isinkwa neacha. Ukudla kwakhe. Uhlala agcoka into eyi-1. Ngathi uthwele wena. Ngathi ngiyakuchallenge mina. Ngo-12 o'clock sohlangana esikhaleni sikaNtombe. 12 o'clock. I challenge you. Elijah waba-challenger. Waba-challenger. Babaningi. What if I be a man of God? Let fire come down from heaven. If I be a man of God. When ukwenza bani wena? Why usaba ukuba-challenge? Kwenza bani? If I be a man of God, let fire. Namhlanje, if I be a man of God, if I be a prophet of God, let fire come down from heaven. Shisele altar lagi. Shisele amathakatha abakuhluphayo. Shisele amadlozi akulandelayo. Shisele abantu abadlisayo mawulele. Ngegama likaJesu. Waba-challenge. Wayehla umlilo. But before he repaired the altar. Waqala wayirepaira. Ama-altar wethu man of God angcolile. Ngoba sivumele naboJezebeli. UJezebeli ukuthi bakhwela ama-altar. Bawaphuluthe. That's why kusengasikasayenzeki izinto. But simbonile uNkulunkulu ukuthi akaguquki. Sesenguye. Amen. Amen. Challenge. Umlilo wehla. iBhayibheli lithi baz karapa. Umbheke ukuthi usekanjani uElijah. Uyithemba kangakanani into yakhe. Uthi asilakheni i-altar masiceda la balakha ngayo athi asifake namanzi. Basafaka amanzi inkuni ezimanzi azivuthi. Simanzi kanjalo nasiphindeni sifake namanye amanzi. Siphinde sifake amanzi. Senze show ukuthi the point wonke umuntu uyazi ukuthi scientifically ngeke yenzeke le. Athi uNkulunkulu wempela uzoyehlisa umlilo. The God that answereth by fire. The God that answereth by fire. uNkulunkulu wami, uNkulunkulu ophendula ngomlilo. Uzokuphendulela ngomlilo. Lithi bazama men of God from ekuseni ilanga laze lashona awuzange wehla umlilo. But yena ukhulumeka yiwa. Umlilo wehla. Washisa umhlatshelo e-altar. Amen. Amen. Asiqhubeke sisicedelele lapha. Ngo-13 bese siyathandaza. And said, O altar, altar, that says the Lord, behold, a Yes. son shall be born unto the house of David, Josiah by name, and upon you shall he offer the priest of the higher place that burn incense upon you. Yes, gijima. And man's bone shall be burned upon you. Ujaji altar. Uyalitshela ukuthi uJosiah uzozalwa. And iBhayibheli lithi the altar was torn. Lijajwa indoda kaNkulunkulu. Jesus. Amen. Amen. Bheka ke makazama ukureact achubeka. Verse 3, and he gave a sign the same day. A prophet makafika aletha a prophecy endaweni ushiya a sign. His sign, yes. Ukuthi this is a sign. Enizobona ngayo ukuthi bengithunye uJehova. Makaceda fulathela. Aha. Amen. Praise the Lord. Amen. Kwenzakalani after sekashiye a sign? Saying, this is the sign which the Lord has spoken. Behold, the altar shall be rent, and the ashes that are upon it shall be poured out.
Yes. I-altar shall be rent. Lona ngokwakho lizo to be rent. Kusho ukuthi lizo isiZulu sami is not that good. Kusho ukuthi the altar will be destroyed. Lilakhile lona ngokwakho lizo delika. Lona i-altar. Praise the Lord. Amen. So wakwata uJeroboam makezwa lento. And then what happened? Qhubeka. Verse 4. And it came to pass when the king Jeroboam heard uJeroboam the king man of God, makezwa the same of the men of God wazamkwenzani? which had cried against the altar in Bethel, Yeah. that he put forth his hand from the altar, saying, lay hold on him. And this Wazama ukumbamba ukuthi wena mfana uthini? Yeah. Waya kuye kanje uthini? Alanda the men of God. But iBhayibheli lithi isandla sakhe sashwaba. Yeah. Sashwaba. Namhlanje lesandla lesi esenze the charm ehlupha impilo yakho. Yeah. Siyashwabana ngegama Hey, lakhe. siyashwabana ngegama likaJesu. Lo mlomo baqalekisa ngawo ukuthi ungaphumeleli Uyashwabana. uyashwabana. Hey, uyashwabana ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Amen. Shall we stand? Hey. La brashaka erebosianda la maka rababasende leboshiakara ereboboyanda la basia mokoroboshia Thank you, Jesus. yanda raboza labo mende rebosiaka. Begin to pray, begin to pray, begin to pray, begin to pray.